Asa. Sure. Sure. Asithukuy'khipha sikhohlwe inkingi sibona amabhilidi bese sikhohlwe ngey'nkingi izinto zomhlaba zokushiya uney'nkingi khona nabaningisela ekhala ngey'nkingi nami ngifuna impumelelo ngifuna i-soft life bese ubhayidla bese ijabulisa uma impilo ibe mnandi bese geza nabaphula kwazise nabadala ukuthi ngifuna impumelelo ngicele ney'nkinga bese ngifuna i-soft life asithukuy'khipha sikhohlwe inkingi sibona amabhilidi bese sikhohlwe ngey'nkingi izinto zomhlaba zokushiya uney'nkingi khona nabaningisela ekhala ngey'nkingi nami ngifuna impumelelo ngifuna i-soft life masubhayidla bese ngijabulisa uma impilo ibe mnandi bese geza namaphupho kwasise nabadala ukuthi ngifuna impumelelo ngicele ney'nkinga bese ngifuna i-soft life bese ngifuna i-soft life bese ngifuna i-soft life ishu bese ngifuna i-soft life asa ishu noma yini Edita malini la? Edita nje, edita ma-episode yabo. Kuyimoto. Yeah. How many minutes? Kade kusi yabona lokudlala 12.